bovuka nje. So siyacela ukuthi bazalwane nibahloniphe niseza. Ibandla elilandelayo njengamanje sicela ama-angels bazalwane. Eza ama-angel, emva kwama-angel lilunga ibandla lakamakoti.
babo. Khona abangeke bashade, ngeke bashade laba babusizi. Sibonga nje abashadayo ikakhulu singesimosha isikhathi. Sithi nje egameni lenkosi uJesu kahle umshado. Ungawabakholwayo hayi abantu abangakholwa. Lithe iBhayibheli usibusiso sabamkhonza. Manje ufuna ukuthi nami ngithi bahlale emshadweni. Yiloko nje inkosi ibusise apha.
Oh,
Shine ngoma mfethu. Amen, amen.
Akayitholi imali lo muntu ezekuye uma ngingafuni ukuphela. Ngaba abantu lemuva le. Mfowethu, ngiyabonga mfowethu. Angeke ngisasho lutho, ngeke sikhulume, ngeke sinyale, angeke sithi uyanamathela ukwenzani. So nikela nje kuphela. Yinye nje mfowethu, kuba yi-amen siphume sami. Angeke simpheme. Dale la. Tell her 40 rand, 40 rand.
bazalwane egameni likaJesu. Amen. Siyabonga nathi ukubizwa bazalwane. Noma nje mphazima kuba ngathi uyasixosha Dr. Madoda kodwa sijahanga. No hard feelings. Siya understand ukuthi igcwele bazalwane. Umkhwenyana ngathi uthembisa abantu abaningi. Kuyabonakala ukuthi uthembisa abantu abaningi. Siyabonga bazalwane. Asinikeleni nje bazalwane. Sinikeleni umakoti wethu. Yes.